operator kule ndawo usizo lwethu uconfirmile ohlabelelayo ukuthi usizo lwethu luvela kuye usizo lwethu luvela kumoya oyingcwele haleluya sisamile njalo ngihlonipha ubaba engekho phakathi kule ndawo ngimbingelele in the mighty name of Jesus Christ siyalwamkela uGcobo uNkulunkulu alibeke kuye sithi malehlele phezu kwethu haleluya sisamile njalo ngibingelela umama ekhona phakathi kule ndawo siyabonga mama ukuthi uhlezi unathi njalo ku-intercession kuzwakala kunemfudumalo uma ukhona phakathi kwethu ngibingelele abafundisi bonke i-fivefold ministry yonke i-leadership yebandla wonke umuntu okhona kule ndawo ne-worship team nama-instrumentalist nabantwana abancane abangakwazi ukuziphendulela nabasebenza ekitchen nabo baba basigadela imoto nabo bonke abasevayo ebandleni siyababingelela in the mighty name of Jesus Christ amen yilo losuku lokuzothi thula phefumulo wami yilo losuku lokuzophumuza umphefumulo enkosini imiphefumulo yethu ikhandlekile iviki lonke sineyinkinga eziningi sibhekene neyinkinga ngokuhlukahlukana kwazo kodwa namhlanje usuku lokuzophumuza umphefumulo uthi David uyawubuyisa umphefumulo wami uJehova uyawubuyisa umphefumulo olahlekile noma oscattered uvamisa njalo ukuthi mawuzwa ukuthi umphefumulo wakho ngathi awukho right uthandaza usondele kuNkulunkulu ngoba nawe uyasondela kulaba abasondela kuye haleluya sizothandaza abazalwane sisenkonzweni ye-intercession inkonzo yomthandazo sizofunda izwi bese siyathandaza izwi sizolifunda litholakala kuncwadini yamahubo 141 iverse 1 amahubo 141 verse 1 ifundeka ngalendlela Jehova ngiyakhala kuwe ngiphuthume lalela izwi lami nxa ngikhala kuwe ithi Jehova ngiyakhala kuwe ngiphuthume lalela izwi lami nxa ngikhala kuwe ukhona oyiphethe ngeEnglish I call to you, Lord. Come quickly to me. Hear me when I call to you. Hallelujah. Yilo Gcobo olisheshayo sikhuleke ngalo ekseni. Lana ke sithola uDavid. Lo umthandazo kaDavid. uDavid uyathandaza. Uthi Jehova ngikhala kuwe. Ngiphuthume lalela izwi lami nxa ngikhala kuwe uDavid ukhala nje uyazingelwa uDavid ukhala nje uyaathekwa uDavid ukhala nje une stress ne depression uzingelwa uSaul ebeyinkosi egcotshiwe wathi aseseyinkosi njalo kwagcotshwa uDavid ukuthi kuzoba uye inkosi ezolandela leyo nto uSaul ayimphathanga kahle wase uzingela uDavid efuna ukumbulala ukuthi angabi inkosi elandelayo now uDavid uyazingelwa uthi inkosi ngikhala kuwe nathi siyazingelwa ngeindlela ezihlukahlukene bakhona abazingelwa financially
bakhona abazingelwa ngokugula, bakhona abazingelwa ngabantwana, abantwana babo baphila impilo engenabo ubungcwele. Umzali uyazingelwa umntwana makaphila leyo mpilo. Kepha sibona uDavid uthi Jehova ngikhala kuwe ngiphuthume. Nge-English ithi help me quickly. Ugcobo olukhona namhlanje ugcobo olisheshayo, yilolo luthi help me quickly. uDavid walithola ithuba lokuthi ambulale uSaul. Khona ngelinye ilanga uDavid wangena esigodlweni sikaSaul, wabathola abalele, amasotsha wonke ebewazingela uSaul alele kanye noSaul alele. Eceleni kwakaSaul kwakhona inkemba. uDavid bekanalo ithuba lokuthi angathatha lenkemba abulala uSaul, kepha akakwenzanga lokho. Kunalokho wathi angeke ngimbulale ogcotshiweyo wenkosi. So njalo mawubhekene nama challenges ungenza uplan B. Uplan B kaDavid bewukuthi amhlabe ambulale bese uyafa bese uthola ubukhosi. Kepha ngoba uthembe uNkulunkulu wakhala kuNkulunkulu, akakhalelanga emntwini, akazanga emntwini, kepha waya kuNkulunkulu. Wathi ngiyakhala kuwe Jehova ngiphuthume, lalela izwi lami. Njalo masibhekene neinkinga uyedwa kufanele sikhale kuye, uNkulunkulu. Uyedwa kufanele sikhale kuye, singakhale emntwini. Umuntu uzokhuluma indaba zakho, kepha umdala weinsuku angeke azikhulume, kunaloko uzokuphuthuma. Haleluya. Siye emkhulekweni bazalwane, sizokhuleka kakhulu. Ugcobo olukhona yilolu lokuphuthuma. uDavid wayestressed, depressed, ezingelwa, wakhala kuNkulunkulu. Umbuzo uthi wena ukhala kuba? Wena ukhala kuba? Mawuzingelwa wena ukhala kuba? Ngoba uDavid wakhala kuNkulunkulu. Haleluya. Bakhona abazizwa ba rejected. Uma uphelele umsebenzi uzizwa u-rejected. Uma ugulelwa uzizwa u-rejected. Uma ugula uzizwa u-rejected. Mangabe khona izinto obukwazi ukuzenzela zona manje awusakwazi ukuzenza, uzizwa ngathi awusenamandla, u-rejected. Kepha kuko konke lokho khala kuye. Noma ngabe yini obhekene nayo khala kuye. Musu ukhalele emntwini, khala kuJehova. NjengoDavid owathi ngiyakhala kuwe Jehova ngiphuthume, lalela izwi lami. Indaba yokulalela izwi, indaba yokukhala komuntu uNkulunkulu ayizwe, siyayibona encwadini yezenzo la kwakhona khona umama ubizwa ngoThabitha. Lo mama wayedume kahle ngento ezinhle, enikela anomoya we-kindness, enzela abantu abadala, abathungela ingubo, abanikeza impahla, enza konke okuhle. Kepha wagula washona. Sekashonile laba ebebahlala naye bakhala, but ekhaleni kwabo basigeza isidumbu, basithatha basibeka endaweni ekamareni eliphakeme ku-upper room. Mabaceda bagijima baya kuPeter. uPeter egcwele umoya oyingcwele weza wafike wabakhipha bonke labe bebakhala, wasala nalo mama uThabitha noNkulunkulu. So njalo mangabe khona sekufile noma kufuna ukufa empilweni yakho, phuma esixukwini. Ingako uPeter wafika wabakhipha bonke, kwasala yena noNkulunkulu, ngoba uyazi ukuthi isixuku siyaphazamisa, isixuku sinegative.
bathi sebasele kuhuye kuPeter kulomama oyisidumbu noNkulunkulu. uPeter waguqa wakhuleka wathi vuka Tabitha, wakhuleka kuNkulunkulu. uNkulunkulu walizwa izwi lakhe. Uma ukhuleka ungekho esixukwini, uNkulunkulu uyalizwa izwi lakho. Uma ukhuleka ubhekene noNkulunkulu yena yedwa, uyalizwa izwi lakho. That is why David athi, lalela izwi lami xa ngikhala kuwe. uPeter wakhalela lo mama ukuthi avuke. Lo mama wavuka. Kunamadoda awu-10 ebewabanjwe yi-leprosy bagula. Lamadoda weza wafika wakhala kuJesu. uJesu wabaphilisa, bahamba bonke bawu-10. Kwabuye uyedwa wazobonga. Kepha into ebalekile la ukuthi bakhala kuJesu, uJesu wabezwa. uJesu uyakuzwa uma ukhala kuwe. Unobaba wayengaboni emehlweni, igama lakhe uBhartimeyu. Wayengaboni, wazalwa ungaboni. Wezwa ngelinye ilanga ukuthi uJesu yeza uzodlula kule ndawo. Akambonanga, wezwa. Kodwa into ayenza wamemeza, wathi Nkosi uJesu, Ndodana kaDavide, ngihawukele. Wathi makasho njalo bamthulisa, bathi thula uba ngumsindo. Wamemeza kakhulu, wathi Nkosi uJesu, Ndodana kaDavide, ngihawukele. uJesu wamhawukela, wabona emehlweni. uJesu mawumemeza uyakuhawukela, uyalalela izwi lakho. Uthi David, lalela izwi lami xa ngikhala kuwe. Namhlanje kuseni sizokhalela abantwana bethu, sizokhalela imindeni yethu, sizokhalela ibandla lethu, ngoba izwi lanamhlanje lithi ngizwe uma ngikhala kuwe bese uyangiphuthuma. Hallelujah. Nge-English ithi, ngicela uyiphinde nge-English. I call to you, Lord. Come quickly to me. Hear me when I call to you. Come quickly to me. Cela sizindle ngalezwi elithi come quickly. Woza ngokusheshsha, ngiphuthume. Lithi lezwi ngiphuthume. Sometimes ukhona umthandazo siwenzayo sithi uNkulunkulu ngisize ngalokho nalokho, uzongisiza Nkosi ngesikhathi sakho. Cha, namhlanje sithi ngisize manje uNkulunkulu. Come quickly. Ngiphuthume uNkulunkulu. Kuyasheshwa namhlanje, isimo sanamhlanje siyashesha. Ugcobo likhona namhlanje, ugcobo loNkulunkulu osheshayo. Sizongena ke emkhulekweni, sikhuleke sizindle ngalamazwi athi come quickly. Ngiphuthume uNkulunkulu. Ngiphuthume ngiyagulelwa. Ngiphuthume ngiyagula. Ngiphuthume ngilahlekelwe. Ngiphuthume ngishonelwe. Ngiphuthume kunezinto ebengikhona ukuzenza manje angisazenzi. Ngiphuthume uNkulunkulu. Uma usho njalo uNkulunkulu uyakuphuthuma. Uma ulibiza legama uthi ngiphuthume, uthumela ingelosi uNkulunkulu ziphuthume zenze lokho okucelayo. Uma ngabe uapplyile ucela umsebenzi, uma uthi uNkulunkulu ngiphuthume, yena uyalela ingelosi ziyovula yonke iminyango lapho evalwe khona. Ngisho namhlanje kuyiSunday, amakhampani amaningi avaliwe, kepha uma uthi Baba ngiphuthume, he dispatches the angels. Ayahamba ama-angels aye endaweni lapho ekuvaleke khona ayovula, ngoba uthe Baba ngiphuthume. Ama-angels kaNkulunkulu awana date, awazi ukuthi Sunday noma uLosingakhi. Mawuthi ngiphuthume, ayaphuthuma ayokwenza lokho wena okucelile. Uma ugulelwa, uma uthi Baba ngiphuthume, uNkulunkulu uthumela ingelosi eziphilisayo ziyophuthuma, ziyophilisa abagulayo, ngoba sowuthe Nkosi ngiphuthume. Sizokhuleka umkhuleko othi Baba ngiphuthume. I can feel the angels operating in this place. Ingelosi zikaBaba zikhona kule ndawo. Ingelosi zikhona right now, ziya-operator. Ingelosi zikhona right now, ziyasebenza.
ingelosi zikababa zikhona right now zivala imigodi esivulelwe isitha. Ingelosi ziyasebenza right now zivula iminyango esayivalelwa isitha. Ziyasebenza ingelosi, abagulayo bayaphiliswa right now. Bonke abagulelwayo nabo bayaphiliswa right now ngoba ugcobo olukhona kule ndawo ugcobo oluphuthumayo. Uthi David, Baba ngiphuthume, ngiphuthume, ngiphuthume. Sizokhuleka bazalwane, amazwi sisowasebenzisa athi ngiphuthume, ngiphuthume, come quickly to me. Siyangena emkhulekweni sithi Baba ngiphuthume. Uzobheka nawe ukuthi siphi isimo obhekene naso la udinga ukuthi uNkulunkulu aphuthume khona. uNkulunkulu uyaphuthuma namhlanje right now kuyo le session uyaphuthuma uNkulunkulu. Sengathi singahlabelela noma singaqhubeka ngayo yona le ethi usizo lwami livela kuwe ngoba ucobo likhona kule ndawo ucobo oluphuthumayo. Singahlabelela bese siyaphakama sonke sikhuleke sonke. Uzokhuleka ubheke isimo obhekene naso bese uthi Baba ngiphuthume kulesimo engibhekene naso. I can tell you right now, ngisho mina ukuthi namhlanje ugcobo likhona ugcobo oluphuthumayo. Konke sizokukhulekela kule ndawo sekufezekile sekwenzekile ngoba ugcobo olisheshayo lukhona kule ndawo. uDavid wakhala wathi Baba ngiphuthume uzwe izwi lami. uNkulunkulu wamphuthuma wamvikela walizwa izwi lakhe. Akashongo mahala nje, uNkulunkulu wamphuthuma. Njalo mawuthi Baba ngiphuthume uNkulunkulu uyaphuthuma. Ugcobo likhona namhlanje masingalithathi kancane ugcobo oluphuthumayo. Konke kudala sikhalela sithi akwenzeki namhlanje kuyenzeka ngoba ugcobo likhona kule ndawo ugcobo oluphuthumayo. Konke kudala sikulindile sithi akwenzeki namhlanje iminyango yavuleka ngoba ugcobo likhona kule ndawo ugcobo oluphuthumayo. Sizokhuleka sithi Baba ngiphuthume. Singahlabelela bese siyakhuleka. Zolwami luvela kuyu Jehova. Usizo lwami usizo lwami luvela kuye, luvela kuyu Jehova. Owenzile izulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba. Jehova umalusi wami. Owenzile izulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba. Jehova ungumalusi wami. Owenzile izulu kanye nomhlaba kanye nomhlaba. Jehova ungumalusi wami. Father, we give Baba you the namhlanje kuseni egameni lika Jesu Kristu owaseNazaretha akekho ongalinganiswa nawe. sibonga amazwi avela kuwe Wena elithi izwi lakho Jehova ngikhala kuwe cela ungiphuthume. Baba namandla wonke naba bantwana bakho beze phambi kwakho
bacela ubaphuthume sithi phuthuma nkulunkulu oyingcwele hlangabezana nezidingo zethu emoyeni emphefumulweni enyameni sithi siphuthume nkulunkulu oyingcwele siphuthume babona amandla wonke kade sikhala sibonga ugcobo olukhona kule ndawo ugcobo oluphuthumayo siyabonga ukuthi uyayivula yonke iminyango ebesikade sivalelwe isitha ngoba ugcobo olukhona namhlanje ugcobo oluphuthumayo sithi siphuthume babona amandla wonke phuthuma abantwana bakho abakhulekela imisebenzi aba-aplayile emsebenzini phuthuma nkulunkulu oyingcwele send the angels namhlanje kuseni ziyovula iminyango ema-ofisini wonke njengoba kuyisunday kuthiwa kuvaliwe babona amandla wonke send the angels aphuthume ayovula iminyango mawungavuma abantwana bakho babe frustrated kanti bayakukhonza ukukhonza kwethu makube beneficial ngegama lika Jesu Kristu waseNazaretha siphuthume nkulunkulu oyingcwele akhona abagulayo nkulunkulu oyingcwele abagulele emakhaya abanye bagulele ibhedlela baba siphuthume namhlanje kuseni ugcobo oluphuthumayo nkulunkulu onamandla wonke we send lo gcobo likhona namhlanje silithumele emakhaya sithi baba siphuthume nkulunkulu oyingcwele namhlanje kuseni thina sithembe wena asinayo omunye unkulunkulu ngaphandle kwakho sicela usiphuthume nkulunkulu babona amandla wonke ugcobo likhona kule ndawo ugcobo oluqashula ibopho zeminyaka konke bekudala kungenzeki iminyaka yonke sithi namhlanje kuyenzeka ngoba ugcobo likhona kule ndawo ugcobo oluphuthumayo ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha send the angel of healing kulabo abagulayo send the angels of help kulabo nkulunkulu oyingcwele ofuna bavulelwe iminyango ngegama lika Jesu Kristu owaseNazaretha siyabongana namhlanje in the mighty name of Jesus Christ sibonga ugcobo olukhona okule ndawo ugcobo oluphuthumayo sithi baba siphuthume